It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. I greet you all in the name of Jesus Christ. This is Pastor Mdebele here. I invite you all Mablu Nation amahle kanye ne-youth phela osingabo. Ngomhla ka-27 this month sizobe sine-youth conference ezobe ilaphayana eJohn Dube High School. Isikhathi sizoqala ngo-8 ekseni till late. Itheme yethu sizobe sigqoke ublue jean kanye phela nama-t-shirt ase-cross. Umdala umncane ayihlomislasele nethweku lonkana elifuna ukubungaza kanye nathi alize phela kuzobe kumnandi kudelile sizobe sizodumisa nje uNkulunkulu simbonga ngakho konke asenzele kona siyi-Blue Nation. Ngiyanibingelela nonke bazalwane, nginibingelela kwelihle igama lika Jesu Kristu. Okhulumayo usine Pastor Mbokwane we-SG webandla iChrist Rock of Salvation ephethwe upresiding bishop uMgaga, headquarters iseNyukhasela. Ngomhla ka-27 kuJuni sizobe sise John Dube Dr. John Dube ekwabhesta eDurban. Kuyobe kumayelana nabantu abasha la khona sizoqala ekseni siqale ngeprayer. Masiphuma kuprayer abantu abasha baye emagroundini bayozivocavoca bayophithizela egroundini. Umdlalo uzobe uphakathi kweMighty Vision neCross, uphinde ube phakathi kweCross nekhova ezimnqeni. Wozani nonke nizoyibonela umdlalo, asikhethile noma ngabe imuphi umuntu omusha ozobona umdlalo wamukelekile. Sizobe silapha yana eJohn Dube. Wozani bantu abasha nizobukela abantwana bakaNkulunkulu bedlala egroundini bephithizela egroundini. Niyamenywa nonke eThekwini namaphethelo. Wozani walala washiwa, wozani bantu abasha nizoyivocavoca. Lithe iBhayibheli ikhulisa umntwana ngendlela okuyiyo. Intambama ngabo 5 isikhathi sizobe sinenkonzo yabantu abasha namukelekile futhi nonke abaseThekwini eduzane ukuthi beze bezohlanganyela nabazalwane baseCross, youth yaseCross bekhuluma ngoNkulunkulu. Itheme yosuku lwangalela langa ithi the beginning of wisdom is to fear God. uProverbs 9 uvesi 10. Ningaphuthelwa usuku olumnandi kangaka. Kuzobe kumnandi ngendlela eyisimanga. Wozani ngobuningi. Hey hayi walala wasala, hayi ubumnandi obuyobebula phayana. Namukelekile nonke ukuthi nizozibonela makholwa kithi, mazayona kithi, amabandla ngokuhlukana kwawo. Siyanimema. Wozani sizobe siseThekwini. Masiqede eThekwini ebusuku sobe sesithi shelele embizweni emshado oyisibusiso. Siyoba nabazalwane siyohlanganela nabo. Hawo amaphethelo ethu siyophetha ngokuthi siye olwandle. Makross amahle sanibonani. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane sibheke la enkonzweni yethu ye-Youth National Service engomhla ka-27 June 2026. Kuzobe kuyi-Saturday lapho. I-weekend yethu inkulu kakhulu makross amahle. Ngizocela ukuthi siphumeleleni ngobuningi bethu sibheke kwi-youth conference yethu. Sizobe sivakashelwe izikhova, sivakashelwe iMighty Vision. So bazalwane lento le ingathi ngiyanithemba Blue Nation Cross. Ngiyanithemba kakhulu. Ucela ukuthi sonke ke sipakishe nemithalo yethu sibheke khona eDurban.